Sikhumbule kuphakameni uthaba kaSambuthi lobingelela ekseni kuyisabatha ngingahambi ngedwa njengenjwayelo ngihamba naye umfundisi uJS Simhlongo kwiInanda 88.4 FM ekseni kuyisabatha mhla ka21 January 2023 siphezulu etabeni zasenqaqhubo kuInanda FM ungakhohlwa mlaleli uma ungenayo iNanda FM la ukhona uyakwazi ukuthi usithole kwi-app ethi iNanda 88.4 FM uyayidownloada ku Google Play Store noma usithole ku www.inandafm.co.za uyakwazi ukuthi usithole lapho noma ngabe ukephi emhlabeni asibingelele mfundisi ake sibingelele ke endaweni zonke la kufinyelela khona iphimbo lalo msakazo waseNanda phezulu kwentaba ingqaqhube sibingelele ngesibingelele sithi mini yesabatha mayibenhle kwabangcwele sibonge kakhulu ukuthola ithuba namhlanje lokuthi siphinde sibe ndawonye ngele dlule besine inkinga eziningi namhlanje ngibone ngathi azikho engathi sosebenza kahle ngoba naku usomaqhosha wethu namhlanje hayi uhlele eduze kwethu ngicabanga ukuthi konke kuzohamba kahle siqhube kahle umsebenzi kaNkuluNkulu singabi nazo izinkinga konke kuzokwenzeka siyathemba kakhulu siyaqhubeka ke nomsebenzi sawuphumela emakhaya nesawuzela emhlabeni ngoba ngicabanga ukuthi akukho kunye sikuzela emhlabeni thina ngaphandle kokuthi sokhuluma indaba kaShembe edlula zonke ezinye indaba esingayikhuluma yebo engaphezulu kakho konke hayi siyabonga kakhulu Canon SA kwamncwango abantu mase sisho ukuthi hayi kunensizwe yenza izinto zenzeke la maye ngekhona kuyacaca umfoka mncwango lo hayi ubethe kubanjwa umkhuhlane ke ngesabathe edlule bekuzwakala nje ukuthi hayi ithimba aliphelele liyashoda khona la lishoda khona hayi namhlanje ivukile yayithatha insizwe iyabuya yakanye nathi siyabonga ke uNkulunkulu emuhle njoba hlale sisho sithi umdali mayivumile siyophinde sihlangane mangavumanga yena hayi asihlangane siyabonga lapho umfundisi sesiyaqala ke manje uhlelo lethu namhlanje sibheka izimpi ezibhekiswe kumaNazarethini kodwa sisaqala nje sisuka singena le ndaba unyaka uqalile ngifisa ukuyiqala lapho ngempi enkulu ebanjalo maqala unyaka njalo maqala lo nyaka wamaRoma hayi impi yasekoleni ineminyaka lempi ayipheli ineminyaka ayipheli okubhlungu ke ngaphelini kwale lempi yaseyikoleni ibandla selathuthuka makushiwo angazi ke lithuthuka ndlelani uma ukwazi ukuthi uShembe ayeyithanda kangaka imfundo ayigqugquzela kangaka imfundo wakhipha abameli wakhipha odokotela wakhipha abantu abaseyikhundleni eziphezulu ngisho khona eminyangweni yezemfundo ngishophi kodwa lempi ayipheli la ngithi ngiphatheka kabi khona ila ekuthini angaze ngizwe namhlanje njoba ngithi impi yezikole le ilempi eyinwele yokuthi amaNazaretha ngaso sonke isikhathi uthi maqala unyaka kuthiwa wagunda ezikoleni okuchaza ukuthi umNazaretha abukaka recognizewa la kulelizwe lase South Africa ezinkolo kakhulukazi la kwaZulu Natal abantu abayazi kahle lenkolo abantu bala kaZulu ngoba yakhelwe la eKZN kodwa uMnazaretha ilabo ucindezelwe kakhulu kulesifundazwe kwezinye izifundazwe noma ithi nje kuba khona lenkinga ekifike kodwa hayi njengala iKZN manje ngithi lempi inkulu ngoba sike sizwe sekukhona onathese ebandleni ifundiswa lezo ingane ezisematheshari sizwe kuthiwa kunonabasho izingane ezidla ezikoleni zasemazingeni aphansi
la ngithi ngiphatheka kabi khona mfundisi isekutheni angize ngezwe ngisho lezi inhlaka ezimela abafundi zithi sahambisa umnekelo ziyocela yabo njengoba de kuJanuary nje ivulile ukuthi leli demon elihlupha izingane njalo makuqala unyaka liba mandla makuqala unyaka libe mandla makubhalwa njalo yabo nje baqala unyaka hayi sekuqalile amakhoza sengenile kumina ekufanele umuntu ayongenelela ezikoleni nampo uthisha bethi ingane zamaNazaretha igundi lizothi gozololo makwadlula lesombe sika January lithi gozololo kuzothi mazithi May izibheke lapha ya ukuthi kuyobhalela uJune ngiyabona lokho kwamathembu nje kuzothi mayobhalela uJune uliqale phansi liphinde futhi livuke lapha ngoSeptember hawu uchaza ukuthi lento yavuka unyaka usiyophela ingane kade ifunda unyaka wonke elinye izongavuka manje ngoJanuary kodwa kuyothi kuyophela unyaka sekufanele kubhalela uDecember disturb ingane zamaNazaretha ukuthi ayihlukumezeke zingakwazi ukuthi ibhale kahle ngiyikhuluma le ndaba mfundisi ngiyikhuluma kahle ngoba ngiyikhuluma nawe oyingxenye yalempi ehlaliliwa sesilwe sabuya einkantolo sawina la siwina khona siwina wona lamacala lawo now njengoba ngisho ngithi ibandla selinezifundiswa ifundiswa engakazi edlule kuyona lenkinga njalo zize zafika lela kulamazinga lezi ezikuona it's either abantu sebama advocate babameli bayini bahodokotela bayini angize ngabezwa behlangene bezama isu lokulwa nale demoni bona elibahlukumezile ukuthi izingane ke manje ezizimva kwabo zingabuthwali lobumzima lobu obuthwalwe yibona njengoba sebefika kuleli zinga sebefike kulona angazi lento yenzeka kanjani ngoba alikaze licetshwe leli demoni yibandla kushembe ithina nje sambayo ngoba nakho usuke siyolwa lempi bese sihamba sifike sinikele cela ukuthi uNkulunkulu wasekuphakameni abe nathi kulempi esihamba ayilwe futhi ayinqobe ayike engikhumbulayo ayike engikhumbulayo ukuthi ayike engikhumbulayo ukuthi iqale lahlula hayi angikhumbula alikho kunokuthi sihlulwe icala sidayiswa yiwona amaNazaretha esiyothi siphakathi necala athi umuntu usiyalisula icala hawu kanjani manje sebegijime ngaleyo thisha bafike bakhuluma nomzali hayi hawu qeqe siyalisula icala awusesambe kangaka okuyinkinga ke ngoba usuku sidayisa okuyinkinga esidala ukuthi amacala afikayo siwabhekisise ngoba uma sizofike sifake icala bese uthi uyalihoxisa kuphinde kufika omunye umzali onenkinga sifake icala bese ethi uyalihoxisa uyabona lezi inhlaka esihambayo sifaka lamacala igcine ngasasithathe serious thina ke siletha lamacala ngoba phela thina esuke sisayina amaphepha sifaka amaphepha ko CRL ko CC yonke indawo la suke sifaka khona amacala even ema police station ngoba kusuke kukhona necala lokuhlukumezeka mhlawumbe ingane ishayiwe zashayelwa inwele manje ufika ufaka icala ulihoxethe manje masufika kulabantu usuza nomunye umuntu onenkinga ngempela ayi nina amaNazaretha ayi nalamacala nanambe noyikhuluma lento njalo nifaka icala nilihoxethe nifaka icala niyalihoxesa manje yini ningaqali lento noyikhuluma usuwakhele thina ke ubunzima kodwa ke njengoba kuqala unyaka sila emsakazweni nomfundisi umhlongo siyalibika leli demoni uNkulunkulu wasekuphakameni siyalibika kushembe ukuba sicela ukuthi kulonyaka akangenelela impela njengoba ehlale engenelela iminyaka yonke futhi kodwa manje sifisa liphele enhlizweni zalaba ababahlaseli boMnazaretha enhlizweni nasemqondweni yabo nje abake bayikhohlwa ingane zamaNazaretha kulonyaka bayikhohlwa ngamabomu nje uNkulunkulu wasekuphakameni ayifihle ngingakakunikeza ithuba mfundisi kule ndaba izifundiswa ziyangixaka yabo abakho abantu abangixanda labantu akuthiwa yizifundiswa umuntu ethi efundile kodwa aphinde futhi abe isilimo uthi ufundile kodwa manje
angazi noma wazi lento ayifundele kuphela okunye akakufundeli kwalo uthi uyayichaza lento angeke ngikhulume ngeinwele uNkulunkulu ayengakathatha inwele ayifake kumuntu uzingenamsebenzi angikhulumi ngokweBhayibheli noma ngokumaNazaretha mhlawumbe mfundisi uzobafundela wena incwadi ekhuluma ngeinwele mina ngikhuluma nezifundiswa ke manje lezi ezifundile lezi kuyizona ezigundisa izingane ezikoleni omunye ngaze ngambuza ngathi ufundisa lento sekuthiwa yini o life sciences manje obani thina kwakuyiyo o science le general science o what yini umsebenzi weinwele kumuntu ngikhuluma ngibuza kothisha njalo sihlangene yini njengoba nifundile nina yini umsebenzi weinwele kumuntu kwathi nya athi ngicela ukunichazele yonke into ilunga lomzimba likumuntu nomsebenzi neinwele inomsebenzi kakhulukazi lezi zomuntu omnyama inwele zomuntu omnyama zinomsebenzi omkhulu ngoba ekakhulukazi thina abantu abamnyama sinalento ekuthiwa imelanin imelanin ile esenza njengoba usibona semnyama sinje esinikeza leli ibala ukuthi sibe brown imelanin le yenza leyo nto so imelanin ke emzimbeni womuntu inezinto eziningi ezenzayo ukuze sihambe ibalance ukuze ucabanga ukuhlakanipha angazi ngabalani ziningi izinto ezidinga imelanin esikhumbeni somuntu omnyama ukuze akwazi ukuthi aphile kahle ukuze akwazi ukuthi acabange kahle ukuze akwazi so manje uma uke wayisusa le uke wayilokhuza imelanin yaphazamiseka umuntu uba nenkinga ngoba manje uyiphazamisile imelanin ke enye yezinto booster imelanin emzimbeni womuntu inwele ngoba iboostwa yilanga ivela kakhulu elangeni ayikho into engenayo ke imelanin emhlabeni njengoba udaliwe phezulu einkanyezini inyanga ilanga uze phansi umhlabathi unemelanin yonke into inemelanin ngaphandle ngomlungu umlungu akanayo imelanin ingakho emhlophe nje mangithi akanayo imelanin hayi ukuthi ayikho totally incane kakhulu ingakho emhlophe ngoba manje ushoda ngemelanin lethina ekwaziyo futhi ukuthi noma lishisa ilanga isivikele ngisho ekushiseni kwelanga idinga ubuchopho ukuze busebenze kahle ucabange kahle budinga yona imelanin ikephi le melanin futhi iphakathi la ikhanda ebuchosheni kulento le ekuthiwa ipineal gland yona le ekwaziyo ukuthi ikhiqize kahle ukuze ikwazi ihambe nomzimba kodwa ingena ngani through inwele ziyi-aerial kumuntu inwele ziyasensa inwele sikhathi kushisa ilanga zidonsa imelanin ukuze ziyifake kahle ngendlela ingena ngale zifana nemthambo emukela ilanga ukuze lingene kahle bese lingena kahle ebuchoshweni libhuchopho libooste yonke into ukuze into isebenze kahle kumuntu ngenye indlela ilento eyishuwa abantu mehamba endaweni okuthiwa inespoki noma inomoya omubi athi kwashwaqa ikhanda kusensa inwele yes manje uma ususa le area kumuntu esensayo ubangela umuntu inkinga abantu babona benjena nje ubanaka ngisho abantu ababamba inkunzi ngisho iningi labo yimbungculo uma ufika ejele into yokuqala abakwenza yona bakususa inwele benze njengamanje yonke lento kade uyenza iphele ungabusayithola ndawo nokuthi bafuna ungacabangi kahle ukubone ngoba umuntu ngisho esekhetha umaNazaretha ejele uyaqala ayiphathe kahle bavunyele bayeke inwele bese ziyakhula kazi ukuthi hayi isection yamaNazaretha le abahluphi labo bantu ngoba basuke sebengenwa nayi imfundiso kaShembe sebededele nezinwele sebeyasenza sebeyaqala baba nonembeza sebeyaqala baba nani bavuthwe kahle umbuzo ke engiubuza njalo ezikoleni ngalezi ingane ekuthiwa igoni iyahlupha lengane cha iyaphasa awukahle kakhulu hlaniphe kahle inkinga yakhe lezi inwele yini le yenza inwele zibe inkinga uyaphasa lo muntu
uyahlonipha akahlupha kanali icala nje esikoleni uyayigeza futhi inwele uyayigeza akaze kubiza umzali kuthiwa unecala lo muntu esikoleni noma unezintwala akaze kodwa manje balwa nje nokuthi inwele abayifuni now lengane iyahlonipha othisha ayibanikeza inkinga naye lo igundisayo ufuna ukuyigundisa ngenkani ayikazi imnike inkinga uyena oyisukelayo bese ngibuza ukuthi awuboni yini ukuthi wena ke manje owakhe ingane ukuthi ibehlaza ngoba sekufanele ilwe phela manje ilwana inkolo yayo wena oyisukelile ngani imuphi umthetho la eSouth Africa kwiConstitution othi lengane fanele ingabe nezinwele ngoba usection 15 weConstitution yala eSouth Africa uthi zonke izinkolo zinelungelo ngokulinganayo inkolo yamaNazaretha ke ezikoleni ngona ukubeka cace lokho ifike iphucwe ilungelo layo le elinikezwe uhulumeni akuyona hayi lokuthi ilungelo lenkolo yamaNazaretha ilungelo lomnikazi walento ngoba izinwele ezakho ziyingcenye yakho uma isikwa ngoba sezizinde yini inyawo mazizinde ingasikho wayibeka kahle ke mfundisi ngoba uphucwa into ayinikezwe uNkulunkulu enomsebenzi futhi ukuthi why ikunikezele ezintweni zonke ukhulumile ngayo eBhayibhelini ukhulumile ngayo lezi ezinyakasho ngolutho ngazo azenziwa lutho lezi zinto uNkulunkulu akhulumile ngazo yizona okuliwa nazo bese ubona ke ukuthi iyona lento eyadala kuthi bakuliwa nobandlululo ubandlululo sasilwa nemithetho yebacindezeli sagcina noNkulunkulu simbiza ngomcindezeli ngoba umthetho kaNkulunkulu uthi engathinti izinwele kodwa thina uma sesithola inkululeko singena ezinweleni okumthetho kaNkulunkulu uthi ingathintwa kusho ukuthi manje thina silwa nabacindezeli silwa noNkulunkulu ingakho izwe lethu lisendlaleni liphethwe abantu abangamazi uNkulunkulu abangafuni umuzi uNkulunkulu ngoba abathe bewina ukuphathizwe bascratch umthetho kaNkulunkulu bascratch umthetho wabacindezeli imithetho kaNkulunkulu yonke iscratchiwe ukuze uNkulunkulu angabe saziwa ukuthi ukhona emhlabeni ukuze kuntshontshwe kahle ngoba iBhayibheli lithi ungebi uyabona ke mfundisi usayibeka kanjalo nayi ke lefika ibebhlungu kakhulu usayibeka ngalaba cindezeli abasicindezela esikhathini lesekuthiwa khona izwe selikhululekile uyafika ke lapha esikoleni uzolwa lempi ufika uvukelwa yiNazaretha ithi ngane uyazi baba yazi inkinga enkulu la yazi uthisha okuyena osicindezelayo naye uyiNazaretha hawu eNazaretha futhi enhlobo ngeke ngafika eMlazi impela isikole ngeke ngisibize ngegama uthisha okuyena ogundisa izingane zamaNazaretha uhlangene iNazaretha uba obhululu kanje lifaka nezichaza lona esikoleni luthisha ngoba lifaka izichaza ngimbona ngezichaza lo muntu akukho okushiwo ngalezayo ngalezi okukhuluye ngawo kakhulu izinwele izona ulwa noShembe athi bayamlandela labantu abazonda uShembe bajwayele ukugijima phambili njobe beze wabhoboza indlebe lezi uShembe angakaza akhulume ngazi ukuthi faka nezichaza esikoleni wena manje ithi ingane okubhlungu uyambona lo thisha ofaka izichaza ngithi mina mbonile ithi uyena kohlangane nalo ngoba ukangena eklasini ehamba nalo bese kusukunyiswa lezi amaNazaretha ayishenyulo izingane esikoleni ekhona lo ufaka izichaza akasho lutho manje ilento ke efika ibe inkinga ukuthi ungaba njoba ungizwa ngibuza angakhumbula umfundisi umthetho amadoda mayithi ngifaka i-challenge ukuthi ngiyashallenge la ukuthi lezi izifundiswa zithi ngishiya incwadi la iMan of Heaven khona ubaba omkhulu la ikhuluma khona ngalento ikhona nale incwadi nencwabo ukuthi uthi ungafundisa ingane ifunda ingane ibuye ize la ekhaya bese ibuye yakujikela isifundile ithi mayisifundile bese ibuya nengqondo kamcindezeli isizontshela la ekhaya ukuthi fanele nithi intshela imithetho yabelungu now bathi bangafunda bese befuna ukuba bahle kobasi babo
ngokucindezela amanye amaNazaretha zona lezi zifundiswa zakithi eNazaretha ngoba azilwe lento ukhona impela sike sayima saya komunye ummeli ngamkhuza umyeni athi wemyeni ungayi kulaba ngayakusiza ngalutho uyabona njengoba size sabakule mess bekhona bengakaze basukume bebe bethi kukhona nezinhlangano zama intellectual la bengakaze basukume bayikhuluma kodwa le yobuNazaretha inwele ubuNazaretha impela ke abakaze bayikhuluma ngayakasiza wafika wathi umele hayi kwakolunye udaba kodwa nalo thinta ubuNazaretha wathi ngeke nilwine leli cala ngoba uhulumeni lo uyayivuma lento ukuthi yenzeka athi wabuya umyeni weza kube ngathi ngikutsheleni ngathi ngiyabasiza asambe sahamba safese sayiwina icase esethe ummeli ngeke size siyiwine manje asibona abameli thina kodwa into esenzayo sive sicela kushempe kuthi uNkulunkulu wasekuphameni sicela uhambe nathi kule ndlela esihambayo sihambe suke sinqobe futhi siwine sibuye bakhuleka abantu now umyalezo eyokugcina Sambuthe bese kuyona kwaseyisi yeah ngikhumbula ukuthi ngafika enye insizwa umfana wakasimelane engiyikhulisile lapha elindelana ngafika ineqhayiya ishop steward imeluthish sathi masifika ithemi sihlangene impi kodwa baba umhlongo ngikwazi ngathi mina lalela wena uyangazi inkinga yakhe umazi ushembe mina eyami impilo iphethe ushembe ngizofisa ukuyixoxa lento ukuthi okudala sibe nje thina sihluphekile mhlambe labantu abahlupheka hayi ngoba sikholwa kakhulu kodwa sihlushiwe kakhulu asifuni futhi ingane ezizemva kwethu ihlupheke njengani sihlushiwe kakhulu namhlanje kunomthetho ovumela ukuthi bonke abantu abalingane ngalesa sikhathi wawungeke ukwazi ukuphendula namhlanje bathulelena abantu benikwe ilungelo lokuphendula bathulise ukuthi abanandaba nomsebenzi kaShemba wenzayo ake ngufunde lo section 15 ade ngikhuluma ngawo kwi constitution yase South Africa sengifundela nawe ke thisha ekuzothi kusuka njengoba soqala nje sixabane njengoba kuqala unyaka ngoba ngempela futhi kuyaxatshana bathi othisha no yaza akutshele mhlawumbe uprincipal nombani athi no but umthetho wesikole ngibuza ukuthi esikabayi isikole sikahulumeni la esikoleni sikahulumeni kunomthetho wesikole uphambana nokabasi okuhulumeni umnikazi walesikole enushayile nini kushuthi mkhulu wesikole ncane kahulumeni kodwa umnikazi wesikole uhulumeni ngeindlela isikole sona siphethe uhulumeni ikona okusholo ilaka esisuka khona ke size sibophane siyofika ezinkantolo ukuthi okay kasambeni ke senkantolo kuzoveke kubhekana imithetho emibili okahulumeni nowesikole sibone ukuthi imuphi ozophasa aqinisa ikhanda impela umuntu uza nomthetho wesikole athi no i-school code of conduct ngithi mina uyasho nanokusho ukuthi i-school code of conduct i-school code of conduct awukwazi ukusibhala ungayibekanga i-constitution la ngoba ubuka into oyibhalayo ngala ukuthi ayishayisani yini nomthetho kahulumeni ngala ngoba uma kuke kwashayisana le school code of conduct sakho asikho emthethweni aqinisa ikhanda umuntu baze balahlwa amacala iqinisa ikhanda athi umthetho wesikole ufundile njalo lo muntu umoda nasi sifundiswa amadoda esingenangqondo uthi wena uyo challenge uhulumeni nge-school code of conduct uyo challenge i-constitution esikoleni sikahulumeni ukhona into ekuthiwa ngisho i-constitutional court la eSouth Africa la uhamba khona uzufika khona impela ngoba manje usuku usuyilwa nge-constitution uthi nanti ilungelo lami la bayaliviolate laba or bayaliphikisa laba kodwa nanti la kwi-constitution i-constitution ikwinini now ngifuna ukuyifunda lo section 15 ufundela kakhulukazi nina bothisha uthi freedom of religion, belief and opinion. Everyone has the right to freedom of conscience, religion, thought, belief and opinion. We believe the above mentioned reasons. Everyone has the right to freedom of conscience, religion, thought, belief and opinion. Section 15 we South African Constitution. Uthi sinelungelo, wonke umuntu unelungelo.
ngithinta lokwenkolo ngiyakubona lokho belief nani kodwa kuhlangene ndawonye nje lapho. So uma nginayo le nkululeko nani uma ke uzongiphikisa ngenkani si uthi wena sambe secourt izovikela ikuchithe bese futhi uyaphinda uyahlawuliswa. Wawukhona mfundisi uthisha ekhala sokunzima esekhala nangeyikweleta nazo ebona umsebenzi uyaphela kwafanele ashawe ngosazo oluncane ke manje ukuthi kulungile inhlawulo izoba imali. Wakhala ngisho isiyimali inhlawulo ukuthi ukhokhela imoto ukhokhela umuzi wondla izingane ngakho. And labo thisha kwesinye isikole la eClermont wayedelelile ngoba baze baya kubo kwengane bahlasela unina ukuthi unina unenkani ngoba uma wengane wayeselibikile udaba kuthini seliphethwe yithini udaba. Bayabona manje mase kuqhamuka amaphephe sengena esikoleni bebebona bathi bona hayi phela sazi umuntu waletha ingane la esikoleni umzali ngeke sikhulume nani. Ngani khulume nathi safaka amaphephe angena kodwa amaphephe esikoleni asekubizela lapha ya inkantolo ngoba phela manje sithi yabo sisaqala sisazama ukuthi hayi lalelani ngoba kungenzeka kukhona la ningabonanga kahle khona sibonisana ukuthi lento ihamba kanjani. Hayi asikhulumi thina umzali thina sokhuluma naye kuyena waletha ingane esikoleni bahamba baya kumzali wafika umzali lapha bamfica uyayigulela futhi mawuzokhumbula kahle mfundisi siya lapha ya lo mfana wayesanda kushonela uma wakhe mhlambe waye kokunamasontwana kade sifihla uma wakhe wafika wawina le case usedlala nestress wayehlale ngikhalela ethi labo sithisha bangiphathisa ngekhanda sebeyangihlasela bayangifonela ngithi mina yazi aninanhliziyo umama uyagula ingane iyiNazaretha nishemulile niyaphinda nimhlasela kwakhe ngoba engeze esikoleni nizomvumisa ngenkani esikoleni ukuthi akagunda ingane yahamba ishemuliwe isha inkuzimalanga esiphambano lazaze ezamile inwele zahlangana ethi unina ngaya wathi thathani isikele niyiqedele. Ngiyamthanda ke umama wakaSimelani uNkulunkulu wasekuphameni amkhumbule la ekhona ngoba wayilwa lempi waze wangena ethuneni wathi thathani isikele nimgunde nina mina ngeke ngize ngimgunde bethi ingane izofunda kanjani nje wathi ubani kanti oyenze kanje ingane yami washo amagama asho inkosi ilanga ngesikhathi abamhlophe bethu uShemba kavala imizi yakhe uthi ke idili zenina kodwa bese nibeka manje asho uthi la kwakusemkhayidini la kusendona iloko uShemba akushoyo ukuthina ngoba wayebona ukuthi impi esibhekene nayo akuyona impi yenhlanzeko nobungcwele. Mengikhuluma ngenhlanzeko ngikhuluma ngokwenyama, mengikhuluma ngokungcwele ngikhuluma ngomoya. Impi ezolwa nobuNazaretha bukaNkulunkulu abunika uShembe yamabandla amanye ngoba ku TRC kwakufanele ngomthetho amabandla ahlale phansi azoxolisa ngoba amabandla amaningi ngiyakuphinda lokho ayihlangene nohulumeni wobandlululo ukucindezela inkolo yamaNazaretha. Ingakho sezenziwa inhlekisa na okuzithingithingi kukhulume ngokuthi uhlehlanetshe kabazi ukuthi sasontele ehlathini ngoba uShembe wethu uNkulunkulu wajahwa waboshwa kangaki kodwa amandla sezulwini wayefike wakhombise phakathi emajele. Namhlanje izingane zamanje uthola ingane yeNazaretha ifuna ukugunda igunda itayela kodwa ithi iNazaretha bese bevuma baphathi ingene emgidini igundini ngoba bafuna ukumela umsebenzi kaShembe. Mfundisi indaba lo ithintayo yabo le osuyisho itayela angiphinde futhi ngidlulise ezikoleni nakothisha abalalele ngabo oprincipal obani ikujwayeleke lokho ke indaba ngoba sifike siyibeke indaba ezikoleni cha uma ingane iqhamuka ijinje inwele iqhamuka ishaya itayela ithi ezobuNazaretha akuzona inwele zobuNazaretha zinatural ezemvelo zinje mase zenziwe enye into cha nathi asingini ke leyo uma senithi ngoba vele usuke sephuma eceleni esenza enye thethi nabashiya inwele bangayigundi babe clean njoba nani nibabona ba clean banje abanankinga mayisenze enye into ekhanda hayi asiyazi ke nathi ngoba manje sekhona abangafuni ukukama
uma wakho eNazaretha nabakubo mhlawumbe yena ilenhlobo eya ngoba kuumhlangano iya nje ngoba iya lapha ya kumnandi kubona bese eyabuya lapha mase sesikoleni uJen uyiNazaretha hayi abakuba bamaNazaretha yena usuka eya nje ngoba mhlambe bancane kumshiya ekhaya ngoba uyaganga siyemhlanganweni asihambeni naye ngoba akuzobafica nalapha emhlanganweni nje abakama benzeni bayilento abayiyona nje ababambeki abakhuzeki nazo esikoleni ufika beyilento bese kubizwa thina cha nathi sife simlahle hayi principal hayi akugona kwethu lokho asicela umshumayeli wakhe iyenzeka kwesinye isikole ngala iStenga hayi ngiyafonela ukufaka icala umfundi kanje ingane yagundiswa esikoleni hayi ngenhlanhla ngoba abanye oprincipal ba right awuthi uyafona lingene office ka principal ucinga hayi nikhulume kahle no principal angibekela uprincipal athi uyayazi lengane okhuluma ngako ukuthi ibhema insango hayibo athi hayi lengane leye iuhlupho la esikoleni ibhema ngisho insango ngithi mina principal yabona ke manje usuqhamuka nenye angele ngicela ukubuyela kwena ngibuyele kumshumayeli ngoba uthi abalethwe umshumayeli kimi ngibuyele kumshumayeli mshumayeli ngihlangana nenkinga la esikoleni manje ekanje lengane iphetho wena athi cha ugogwayo osonta la eThempelini awu kanti awukhulumeli ingane eyiNazaretha ukhulumela ugogo enikela umingabhabhadiswa enikela ibani ngomhla ka22 nomhla ka23 akayazi kwayena la eThempelini kodwa ayilona ishesha ngena icomrade ufika ugogo kumshumayeli wathi ingane yami bayigundisa esikoleni kodwa ugogo ufika yedwa eThempelini akaze angafika nalomfana iNazaretha njani lelo hayi ngabothi umshumayeli hayi ungifaka enkingeni manje mina le ndaba sengizwa ukuthi lengane ayikho ngaphansi kwesandla sakho umshumayeli uyazi le ndaba ngizwa ngoprincipal mina mayisethi lengane ibhema insanga esikoleni cha leli daba lwakho umshumayeli olifakile ayicela ukuhoxa kulona ngizobuyela kuprincipal ngisho ukuthi cha ngoba uthi uprincipal cha lengane imiselwe insango esikoleni imisela ukuthi ayikami inwele ithi iNazaretha yabo nje umdlwembe lokuthi mawusudla insanga ufuna ukukama mama kuthiwa akayigundi inwele athena akayigundi inele uyiNazaretha uyokwenza ubukhotheni ngegama likaShembe esikoleni hayi ngathi mina principal cha ngibonga umsa wakho ngoba abanye oprincipal noma abanye othisha sithi masithi sifuna ukukhuluma nabo bangavumi baqinisa amakhanda angafundisi ikhulumo uyabona besizolihamba udaba nje luze lube likhulu size sikuyofika ezinkantolo kanti nikhulumela ihlubuka into engabe siyikhuluma efonini nje siqede cha sengibuyelile mina kumshumayeli ngamtshela ukuthi cha hayi thina sikhuluma indaba yezingane zamaNazaretha uthi uprincipal zikhona ngiyawazi phela amaNazaretha zikhona izingane zamaNazaretha la esikoleni ayikho futhi ozokuyizwa ukufonela ithi igigundiswe la lo mfana unenkinga la kwalungiswa leyo ndaba sayishiya kanjalo angiyazi yaphelelaphi kodwa ke mfundisi ngicela ngathi uzosifundela incwadi khena bezozwa nabangazi ukuthi lezi inwele lezi sigcinelani kusho ba angazi incwadi ihlala ifundwa kodwa ngizowe ngiyena kuyona sesifundela laba abangazi siyifunde incwadi uNumeri 6 kodwa ke engifuna abantu bakwazi ukuthi le yobuNazaretha bukaShembe ingaphezulu kaNumeri 6 ayigcili uNumeri 6 ukhuluma ngokuthatha isifungo esiphelayo yes sesikhashana esobuNazaretha sinomehluko lobo bufike noShembe lobo bufike noShembe nomehluko obushenye into buphelele eke ngiyifundeke la kuNumeri 6 mangiceda kuNumeri 6 ngizokuya emthandazweni weSabatha ukuze sazi ukuthi obukaShembe buthini encwadi emthandazweni weSabatha soya kunumber 11 okay wahleke number 11 phela okay umthandazo weSabatha ke siubheke yeah sizowuthola ngithi 11 phela sikwazi ukuthi nongazi 11 ngoba umthandazo weSabatha isenzela ukuthi abantu bazi nale yebo 11 engiyifundeke la
uJehova wakhuluma noMose wathi isho kubatwana baka-Israyeli ukuthi nxa owesilisa noma owesifazane enza isithembiso esithile, isithembiso sobuNazari, ukuzahlukanisa kuJehova. Kusho ukuzahlukanisa uthi yena uyibuyisela ngakuJehova, akasayibiseli empilweni yabantu. Uyasihlukanisa nabantu, ubuyela kubani? kuJehova. Usefana nentombi ithi ngiyaphuma intombini ngiyaphi? Ngiya emakhosikazi ngiwela umfula. Uyakuzahlukanisa newayini nophuzo olunamandla, angaphuzi uvinika, wewayini novinika wophuzo olunamandla, angaphuzi nezithelo zewayini, futhi angadli izithelo zomvini. Zonke insuku zobuNazari bakhe akayi ukudla lutho olwenziwe ngewayini. Zonke insuku zesithembiso sakhe sobuNazaretha angasondezi impuco ekhanda lakhe, uyakuba ngcwele zize ziphelele izinsuku azahlukanisele ngazo, zize iphelele insuku. La khulunywa ngokuphelela kweinsuku. Ekashempi ngaphezulu ayikhulumi ngokuphelela, ngenzela ukuthi siphume la kuNumeri sihlale kwekashempi. Ikhuluma ngomuntu osuke enenkinga, mhlawumbe uyocela abantwana akabatholi, mhlawumbe uyocela umuzi, mhlawumbe uyocela inkomo. Ukuthi yabona ke ngalesikhathi kusacelileke kushembe noma usacelile uNkulunkulu ukuze usondeleke kuyena kugcina inwele. Angithi manje wenzela umuzi wemekhuluma ngoba ziyi-aerial njobushiye. Adawazi musondela ugundile uzokwenza kanjani? Uzomuzwa ngoba wisiyingayinga. Ngisho sefika ngephupho uzothi yazi ngiphuphile ebusuku kodwa ngikhohliwe ukuthi yazi khona uthi uzabathe hayi ngoba azange ube nale connection le efunakalayo noNkulunkulu, aniconnectanga ngendlela. Inwele ziyaconnectisa ke, ziconnectisa na yonke into le kade sisho. Akithi yavela la ithi ukwenza lokhu kushiya inwele ukuze ezwe impendulo yento ayicelile. Yebo. Kodwa ke la yebuNazaretha kufika noshembe manje ithini? Ithi khumbula ke ukuthi namhla wenze izivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyakuhlala endlini kaJehova kuzobe sekupheleni kweinsuku zakho. Isifungo saphakade lesi akusona uyohlala kuzobe sekupheleni kweinsuku zakho. Mawuhleli ke duze kaJehova awukwazi ukukhipha i-aerial yokuxhumana naye okuzinwele. No. Awukwazi futhi awukwazi ukuthi ake ngiphuze kancane. Yes. Ingakho ngiye ngifike ngiphikisane nabanye abantu. Awukwazi ukungena esitimeleni ufuthi ukuthi awubuke nithi niyakholwa kodwa nikundile. Hayi, abawona amaNazaretha abathathile isifungo sokuzahlukanisa. Bazokwenza angikwazi ukuthi kubizwa ngani. Kodwa wena okwakho kuzahlukanisa. Ngakho ke musu kuba busy unika isihlalo ukukhuluma ngobuNazaretha ulwe nabantu abangasithathile isifungo. Musu ukuthi kuthi kukhulunywa ngokwakhiwa komuzi ukhuluma ngemithetho yendlu. Imithetho yendlu inomehluko kunomthetho womuzi. Yes. Ingakho yabona hostel amadoda anemizi emakhaya. Umuntu mayesuka emsebenzini uyuzimehluko. Ngomsombuluko mevala emsebenzini uthi ngiye endlini. NgoLwesibili ngiye endlini. NgoLwesithathu ngiye endlini. NgoLwesine ngiye endlini. NgoLwesihlanu ishintsha indaba ngiye ekhaya. Lapha endlini ngakho wathi uyisemakhaya uhlele endlini la uyemakhaya. La endlini akukho umthetho, ekhaya khona umthetho. Nalana ke la ebuNazaretheni akukhona ebusika, isehlobo. Kuyachelelwa ukuze kumile, kuyahlakulwa ukuze kumile. Kwezinye indawo isebusika. Ingakho kumaNazaretha kukhona umthetho othi umuntu owenza ukuthi nokuthi akakwenza ukuthi. Ingoba kunomthetho khona umalusi ebusika. Mudedela inkomo abantu abalusayo bayazi. Kubhonga ngisho nenkabi. Kubhonga ngisho nenkabi ebusika. Uyazi yini? Abahlanganisiwe ndawonye edlelweni elodwa bashamthethe kudliwa la. Kudliwa la. Manje thina sisehlobo sizoze sibe sisehlobo ngoba kuthiwa thina singatshelwa nokudla emngceleni. Ungasondeli eduze kwabantu abenza ukuthi nokuthi.
ngani ngoba uzothusa uthatha ikhaba yes bese idle emngceleni thina sihamba nomelusi njengenkomo kuthi ayidle emngceleni ke namhlanje aloke gijima eduze wakho umelusi kodwa kwezinye indawo ngoba thina sithatha izivumelwane sokuthi siyawuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kweinsuku ngakho ke abahlukana abantu nokulwa nabanye amabandla ngoba akenze izivumelwano noJehova ingakho bengazelwe kabusha abantu befafazwe ngamanzi bengangenile esiswini samanzi bazalwa kabusha Mfundisi sengiyiphetha lenkulumo sekhona enye into engiyikhumbulayo ngoba ikapakela ngisho emafemini le ndaba kakhulukazi kuma security sike siyilweke ngiyayazi kodwa kukhona icala likilafika elaka Toyota ngizolisho ngoba ngalinqaba insizwa ifaka icala lokuthi emsebenzini bathi ayikhumuli iqhaza awu ufaka iqhaza emsebenzini mina lelo ngizoba nenkinga uma ngike ngalithatha lelo cala ngoba ngizohluleka kuyisekela lezi iqhaza zakho ngoshembe yabo zizongixaka mase kufanele ke manje sephansi bese ngithi mina ziyiphathi enkolo ngizoba senkingeni manje ngicela ukuthi ngingaliqali leli cala ngoba lizongihlula ay iyelele ndoda iyele nale ndoda ya insist ukuthi singene kuleli cala ya insist ukuthi singene kuleli cala hayi nginqabe kanti uyothi kwithi einsukwini bambize office mayifike office engathi kubekwa amafoto kaShembe ya uNazaretha wena uShembe lo uShembe lona indaba angayifaka iqhaza bese nina faka niqhaza ithi impendulo yalo bengakafiki lapho engakabuzwa ngoShembe nefoto lela ngoba faka namafoto neqhaza nasemsebenzini ngakafikwa lapho iqala ithi umbuzo kuyena la emsebenzini nibaningi namaNazaretha kodwa wena wedwa ofake lento emsebenzini indaba laba abanye bangayifaki athi yena hayi phela kushuthi bona bakafika bakubo bazobatshela ukuthi ababhoboze indlebe mina kwasho abakithi bathi angibhoboze indlebe okay kwabafika abakithi bathi angibhoboze indlebe kodwa okay bese buzwa ngefoto likaShembe uShembe indaba yena athi bhobozana indlebe nina ningabhobozi imhlule okuphendula lo mbuzo bese indaba iyalana kuthini uShembe wathibhoboza noma bakini uyawa manje ziphuma nami sengayixoxelwa ke manje indaba ukuthi manje limchitha kanjani ke manje leli cala hayi imchithi indaba ukuthi usho yena wathi kwafika la bakushuthi abakuba bafikanga kushuthi awutshelwanga uShembe utshelwa abakini manje uyabona ukuthi lento ayihlangane noMnazaretha wena udlala ngathi nanka amaNazaretha khona la ngoba babengaliswela inele bona bathi khumula lento efaka endlebeni mawula emsebenzini ayivumelekile la angazi ke ngasiphi ngathi mina yabona ke iyona ke lento yadala ukuthi nginqabe le case ngoba uma sekuvuka imibuzo enjengale uzofika nesihlabelelo singasho lutho yazi yini engiyibalekelayo ngoba ngibonile nasezikoleni ingane idayiswa umuntu oyinazaretha kungenzeka belungu baye kulama ngiyazi maningi ngathi hothi indaba yena yedwa abe nenkinga bayenzeka abaqashi bangene komunye kwabanye abamaNazaretha khona la efemini babuze uthini umthetho wenu ngobhoboza nina nibhobozile indaba ningabhobozi indaba ningayifakile lento bese bathi hayi Shembe asho ngolutho ngalento bese kanti kwenzakala kanjani bese babu ngangivele ngikusola lokho ngoba ngiyazi maningi amaNazaretha kaJehovah indaba lona leli lodwa ibe ngathi mina hayi cha ngicela ungayingeni le kwangisiza lokho ngangayingena lafike lamchitha icala
angimazi waphelelaphi noma waduba umsebenzi ngoba ngamgcina ethi usayobika enkosini kanjani yathi mina hayi mntaka baba hambe yobika kodwa mina cha ngicela ukhoxa la ilokho mfundisi sengiyabona sekuyoshaya ihora lesihlanu kanti kuningi besazo ekufanele sikuthinte la no sizokuthinta namhlanje ngoba bengifuna ukuxoxela nezingane thina siqhamukaphi oh yeah sazongena kukona ngoba okudala sihlupheke thina sihluphekile kakhulu labantu bafunde kakhulu asifundile thina yes kodwa leminyakana nje siseyikoleni yes singakubhalela ibhuku ngosizi lwencindezelo bazoyizwa manje ngizobaxoxela yona uyabona mfundisi njengoba ungazi ukuthi abaye bazothi sigxeke ifundiswa mina ngibuza ukuthi yes ikhona ziyanikela ngezimoto zinikele ngezimali ezinkulu zinikele ngayo yonke into kodwa ngithi ebuNazaretha umsebenzi kaNkulunkulu yes ushoke uvikela nini uyayihambisa imali esihlalweni uthengele ushembe izihlalo ezintsha umthengele yonke isiqu kodwa umsebenzi lo kaNkulunkulu uvikela nini mangikhuluma ngithi kunefundisi nasi sifundisi advocate yoma sikhuluma umsebenzi wakhe nanku incwadi lezi akazalelwanga ebuNazarethini advocate mangikhumbula kahle akazalelwanga ebuNazaretha kuyoba kancane kodwa ukhulele khona ukhulele khona khona abantu ngisho yisemkhulu ngisho bani bafunda yes kodwa abenze lutho umbuzo lapho ukuthi yabo advocate Mnyana ukhipha isikhathi sakhe imali yakhe ayibhale nazi incwadi angayithengi wozona lezi ifundiswe inkulu zingayithengi lezi incwadi sesehoreni lesihlanu othi ngibone la ngazi into ekaCanon la zishaye othi ngizwe awu masibonge kumkhokheli uMadangazela ethi inkosi yamukela ithemba lami nanda 88.4 FM uhlelo sikhumbule kuphakameni ngihamba naye umfundisi uJS Mhlongo sikhumbule sikhona futhi ku Facebook page ethi sikhumbule kuphakameni sikhona ku Facebook page ethi Inanda 88.4 FM uzosithola kulawo ma Facebook page uhlelo masedlulile uzosithola ku YouTube othi sikhumbule kuphakameni ngicela ukuxolisa kakhulu kubalaleli kumlaleli nombukeli osilalela ku YouTube ngibe busy kuleli sonto kakhulu khona ngikhumbuzile ukuthi hayibo awuyifakanga inkonzo waphinda nomunye wangikhumbuza kwasho ukuthi angikho ngisemgaqweni up and down ngibuya ntambama ngizoyifaka eyangesabathi edlule ngizoyifaka namhlanje bese ngiphinda futhi naleya namhlanje leyoshona ilanga ngizozama ukuthi ube khona mayengazange siphazamise load shedding ngibonga kakhulu ukusibekezelela ngingakayi la ku Facebook inamba ka WhatsApp 0687649969 ikhona nalapha ku Facebook manga ukuthi ngishilo wangayibamba sikhumbula ekuphakameni 0687649969 inamba ka WhatsApp leyo ungakwazi ukuthi usithumele umyalezo khona mfundisi ake siqale la siqale kabi saqala ngeenkinga esihlangabezane nabo ake sibonge izikhole ezenze kahle kumatriculation yes sibongele abantwana bethu nabazukulu bethu ngibonile nje nami umntwana wami wenze kahle kakhulu nomzukulu wami wenze kahle kakhulu umntwana wami siyamthanda phansi kwenhlangakazi lapha kwi-Our Lady eMontobela isikole senze kahle kakhulu umzukulu isikole samaKatholika funda kumaNazaretha abayishemuli bonke balapha umzukulu ule al-Salami samaSulumane naye ngixolela ukuthi aye khona ngoba umthetho kaNkuluNkulu engathi ukhona ushaye kahle kakhulu no eyaba u4 ngabothi agijima ingane aphiwe benze kahle abantwana bami ake sibabongele kakhulu bese mhlambe ngidlule kuloko singakafiki zona zonke izinto okudala sibe nje uma ngifika esikoleni ngiqala
siqale ngenhlanhla kugcina saqala eShembe Memorial School yeah okuyisikole esakhiwa inkosi ilanga kwaqale kwafundelwa endlini ephahlekiwe enegama la ukuthiwa isesikoleni abantu bazokuthiwa isesikoleni nje abantu chaza ukuthini uma ukhuphuka ngomgwaqo osuka endlini yesonto ubuka ngaka right udlula la khala khona insimbi udlula igarage lenkosi udlula indle emhlophe udlule insuka ngihlali musuka insuka ngihlali amagama ezindlu lawo musuka insuka ngihlali khona esikoleni kwakufundelwa lapho kwasuka esikoleni mase kufakwa amakhosazana sezohlala khona kwasekiwa ekamu lamadoda kwavula isikole ngikhuluma ngeholi la enkulu enjengesonto ufirst year kulele khona phakathi nendawo second year ngikhuluma ngama class aqala angiyazi lento yini first year second year standard 1 standard 2 ngana makugcina ku4 yini wawuthi ka first year ubuswazi silandelo saka second year ngoba kula ndawo uma ke sekwenziwa abanye babhekele uma sekwenziwa lento kumenyezelwa amagama sasiphumela eminyango everanda uyababona abantu badlula bayisontweni emini ngo9 senisesikoleni ngo9 makhala insimbi isikole sika Shembe lesi makhala insimbi ngo9 jingo shock phansi uthisha kuguqwa qenqe abayibonanga abantu lento engikhuluma ngayo ingakho ke sisangana thina ukhuluma ngothisha oyinazaretha la ngikhuluma ngoMiss Nene mina la emziyathi ongelona nange sangweni lasemkhaya ngikhuluma ngoMiss Masinga umkhwekazi wenkosi yamaqala ozala uNdlunkulu wasemaqadini uNdlunkulu wenkosi yasemaqadini sifunde naye akabizwa ke ngegama uNdlunkulu kade ngesabathe edlule ngikhuluma ngithi wathi umfundisi wesayo nensimbi mayikhala sasiguqa singewona amaNazaretha siguqa sonke ke lalela ke uma kukhona ama competition lawe emculo nazo zonke izinto noma ibhola sasingaphumi thina eShembe Memorial ingakhalili insimbi yesonto asemila amabhasi khala insimbi yesonto siguqa sithandaze la siya khona siyowina noma kanjani sibe futhi nenhlanhla yokuthi inkosi imekade iphesheya kothukela miyibuya sizongena eParadise Day uniform yethu singene kuthule ukuthi du singene izoculelwa iculelwe kudansa umdanso wesikole phambi kwenkosi ilanga abakwazi abantu isikole icula kanje kucula kanje esikoleni khona sifikile khona igama ngiculi engikhumula sesifikile eShembe Memorial School uMiss wethu uMiss Nene usefikile sicula sifaka igama lika Shembe Nkosi yethu simakade kuseni siyamcula right masiphuma lapho ngikhumula ngayozwa thina ngathi ngifika nje ngiqala ngibuza umhlungu kwakuthiwa unazi lesihlushwana saka Shembe usize silibonile into ongayazi isihlushwana ima ubona ukuthi eminyango kanti kunje ila sengishitha khona manje sokufuna la ngingasho ukuthi ngisonta kaShembe hayi kha kuyasonta kodwa angilazi igama lesonto uvika ukuthi kungasho ukuthi sihlona ngoba kuyimpi eqhamuka kwamanye amabandla ehlasela uMnazaretha ngoba kubona ukuthi ungenisile umfulazi ezulwini la sisesiyo lo thisha ade ngikhuluma ngaye nje umfundisi uyakhumbula ukuthi kwakuyikholo kwakwavela manje ukuthi hayi naye uyikholo kwasha kwacima umuntu sekuvela nokuthi uyakholwa lo muntu kodwa ngicela nami imfundisi ukugcizelela kuleyo ishoyo ezikoleni uyabona makwasuka lento okugunda ayijwayele ukususwa uthisha ongakholwa ngoba impi yenkolo abanye othisha abayihlupha bangena ndawo ngakuba yabona ihambele emathaveni uthisha hayi akanasikhathi izosuswa uthisha olwisana noMnazaretha nawo la ibhlungu khona ngoba isuswa abantu abolwisana noMnazaretha yaqala mesifika ozwathini isikole samaLuthela yaqala yasuka manje lempi hawu hlushwana zakaShembe la kuliwa nathi sadlula lapho mengifika ehigh school eMkhabe 76 masifika khona ilapho kwababhlungu khona kakhulu lapho kwakudlalwa khona
udlala khona umahluphana lento okuthiwa ukhipha umsila umuntu akhipha umsila ngomthetho kaShembe khona insizwa ayihlobo sami ngeke ngidya kabani anomse khona nemhlabeni kodwa sasikhula naye kuphakameni wagidiswa phambi kwabantu egidiswa amemeze ugcine ungqongqoshe ekuhulumeni lo ngagcina ngimbuza ngoba ngaba nenhlanhla ukuthi sibe yihlobo nabantu aso ngathi kodwa umfowethu wake wasihlupha samaNazaretha safika bephuma ngo76 yibona babemgidisa bethi ke masenishashaka sokusuka idimoni likaShembe icalaba ke lelo ubizwa ngokuthi idimoni abayazi abayenzanga iresearch lento ukuthi kusuke kwenziwani wagcina sewungqongqoshe phethe kahulumeni ngimbona usezoguqa ilento efika ingikhathaze kakhulu ukuthi abanye abazoguqa phambi kwenkosi bezocela ukuthi uShembe abasize ibona babesicindezele belwa nathi labantu bokufanele mokufika isikhathi sesonto befika bevakashela eMnazaretheni kuze kuphuma inkonzo oqala angakhuluma inkonzo ongathandaziwe anikwe ithuba isiphumile inkonzo ngoba bebesicindezele namhlanje bazofuna amavoti bazovakashela ibandla sizocela ukukhulekelwa abacela ukukhulekelwa bazofuna ukuvotelwa abanye ndaba abenze lutho namanje abakhuluma lutho ngalolusizo abashamluku angithi iyilima nje lezi mabesivotele nje bathini ngosizo esinalo lokuthi umthetho osisekelo obhaliwe uhulumeni ubuthi asingagundi kodwa ubukelwe phansi abaze futhi bangafika lento iphuma emaphepheni iphuma ko TV iminyaka yonke ababuzi abaze bangafika bathi maNazaretha siyalwazi bakhulume phambu ngisho akuthiwa bafike eKenani abafike eNhlangakazi bafike ePhleni abaze bangakhuluma abayithinti le ukuthi siyalwazi usizi and othisha abayiyeke lento abayithi vu thina usize esikhuluma nalo imoto zethu ziyakhahlazeka emgwaqweni kodwa bathi imphefumulo efuna uShembe ukuthi ifike ezulwini ehlukunyezwayo igunda izinwele waye abaholi bangakhulumi ngale yonto waye abafundisi bangakhulumi ngale yonto ithi umthandazo omkhulu intando yakho mayenziwe emhlabeni ngiyobenziwe ezulwini thina sikwaziyo ngoba kwathina into enkulu sokuyipolitiki mokufika weqembu lami ngogijima angimtsheli kodwa ngosizi esinalo ohlupha umphefumulo ukuthi umphefumulo wethu sisazofa siye enkulunkulu wasekuphakameni uyofika singena inwele ngenxa ukuthi anilwe parliament lento kodwa mzwane nifuna amavoti niyeza kubhlungu ngikutshela ukuthi ke lensizwa omunye wabafana wabehlupha khona wegange kakhulu wakhona la inandi zalomfundisi basihluphile kakhulu bonke labantu bazalwa abafundisi lo engithi wagcina sewungqongqoshe uzalo umfundisi ingakho imikhono kahle ekugcineni esayitholile injulo yobuNazaretha akayanga ukuthi kuyisona kodwa ngamona seguqa baba Shembe mesehla nabo sisuka esikoleni sasike siphoqeka ukuthi siyokohla esigcawini la kuthi kaMawula khona asokohla ngozothi masisehlile anginathi phela sebancane sisenabantu ukuthi uyintombi usaba ukuphoxeka kuzomenyeza sibongile umgidi bo sibongile la kubheka uzona esitopini la estopini la kuphakameni phambi kwaseyitolo siyohla kaMawula kube ngathi ingane za kaMawula ngoba sihlukunyezwa abantu namhlanje abangasayi kocela uxolo osokuthi ngoba naku manje namanje abafuni bayabusebenzisa ubuNazaretha abafuni ukusilekelela ekuphumeni ebugqilini lapha phambi kwase-City Hall ngabona abantu bejabula kuthiwa kuzobekwa nesandla sikaGombela khona lapho kuleyo paki kwamenywa amabandla onke kuvulwa leyo paki wakhuluma umlungu wathi ukhona wayekhona wamisa ulwandle waya ngamenyanga kwathiwa kulona ibandla lelo akekho umuntu emabandleni owenza ukuzoxolisa elikhombisa uthando uShembe la uthi umfundisi wakhuluma kufihla ilanga uthi safika sibathathu sizotsheleka imali kodwa uShembe ngoba wevele ezulwini uma sebenza ikhokha le mali uthi nganganitsheleki nganginikela kulungile namanje indaba namanje indle yesonto namhlanje esikhundleni sokuthi sikhumbule umthetho kaShembe uma sithola indawo efana nale
asibacela ukuthi bafowethu ekade senze siba abantu nathi sivele sisonye silwe nabo abagqoka amabhulukwe silwe naloke singena apha emabhulukweni ngoba akanazivumelwano lo muntu asikho isivumelwano esithi yena angalifaka ibhulukwe thina asikhuluma into kaNkuluNkulu thina lento ababenza kuthina ngento yethu uShambu ungene ngaphezulu ka14 emajele wengaboshwa abantu ababeqhamuka emajointini weboshwa amabandla atheni lamabandla yiwona lamabandla namanje othisha abaqhamuka kona abasigudisa amakhanda ngenkani lensila elapha emabandleni ayipheli ngoba ayikazi ilento yaduisha iTruth Commission ukuthi abazange bafike bavele bathi ukuthi abavela ngoba amaNazaretha ahlukunyaza sawahlukumeza abavela ngoba ngokuthi iANC ayehlathini ubuNazaretha asilibonanga ihlathini kaANC lali kude thina sabe ehlathini khona la eSouth Africa sahlala emahlathini wafika wabanjwa khona lapha emahlathini wafika wabuveza uNkulunkulu kodwa namhlanje besithi sesikhululekile siyabona ukuthi khona okuncane okwenzakalayo kukhona okuncane okwenzakalayo kodwa ngezinto eziyimthetho kaNkulunkulu njengokugunda bazosilekelela nini abaphathi yazitshwa njengoba sisho mfundisi ngithe ngiyiqala inkulumo ngathi kungiphatha kabi kade kuJanuary akekho ngazi ukuthi kuzothi makuvulwa izikole ingane ziya osizini lokuyoshenyulwa lokuyoshawa lokuyokwenziwa lonke usizi angikhumbuli lezi inhlaka ke sezikhona ekuthiwa wonathesa nonabasho makufika ungqongqoshe la nazi ziyanikeliswa lezi ingane yakaka nongqongqoshe ziyanikela iminikelo le ekusuke kuyagidwa kwenziwayo kuthiwa mhlambe ziqhuba noma imbuzi ke ziyenkosini baba njoba kuvulwa izikole siyosizini uNkulunkulu wasekuphakameni yebo siyacela ingilozi yasezulwini ihambe iyokhuluma nabacindezeli yebo ngoba bonke labantu abagundisa izingane abacindezeli ngoba iBhayibheli likhuluma ngobuNazaretha kunjalo uShambu futhi ngizovusa ubuNazaretha obungaphezulu buka number 6 ikhulu ayithintwa yabo nje wasikhala ngosopolitiki noba kulungile vele baseceleni la ngaphakathi ikhulunywa nini angasho ukuthi ikhulunywa ibekwa nini uNkulunkulu esihlalweni sobukhosi ukuthi nantu usize sekulona iminyaka yonke inkosi yamakhosi esibhekene nalo angikhumbuli manje babazongicorrecta mabekwenzile mabekwenzile mhlambe okunye cishe ukuthi kwenza ukuthi kwabona uthothi kwabona umuntu uthothi uphethe inhlangano yobuNazaretha kwayena ugundile nayo ke inkinga uzokhuluma kanjani egundile naye abanye phela inhlangano namhlanje seyiphethwe abantu abanezingane baphethe ngisho izingane zabo abanye nabazukulu babo bahamba khona kulezi inhlangano abayiphethe abagundile ukuthi uzokhuluma kanjani lento ngoba ingane yakhe nomzukulu wakhe ugundile maNazaretha abatwana benkosi asifele indaba kaShembe yabona nje basigohlili la asinalo ngisho isenti sinalo ngisho isenti ukufika la njengoba ngifike la iminikelo yensizwe yaso wathi ngizokuthatha njalo ekseni selokhu yaqala iyangithatha ingiletha la asitholi ngisho isenti kodwa sizothi sifuna emathuneni ethu ungabhalwa imibuzo yebo ukuthi abakho usesikhundleni namhlanje enkampanini kuhulumeni abanye baka education impela lohlukumeza izingane uMnazaretha njengoba uShembe kuthathile wakubeka kule position akubeke kuyona ubenzela yazi abantu bakholelwa kuthini ukuthi okay ngiyabonga uNkulunkulu uShembe unginika umsebenzi akushumayele lokho so into ayenzayo ukuthatha imali ahambe unikela kanti uShembe ukubeka kule position ukuthi ke wena uvikela amaNazaretha umsebenzi wakho lapha ukuthi amanye ubuNazaretha ubuvikele bungaphinde buhlukumeze baziwe emhlabeni futhi ukuthi buyini uzokhuluma wena ukuthi uShembe wenza ukuthi uzukhohle ukuchaza futhi njengaleni kade sichaza la ukuthi ubuNazaretha buyini uhulumeni uyasazi manje akekho kunezinto azakhile la eNanda kuneyindawo kuthiwa inama heritage sites umuzi wasekuphakameni ukhona yes asasho ngani kule heritage site kunemithetho kaNkuluNkulu ethi nethi
siyacela ngoba usuwazi ukuthi la heritage site ugcizelela umthetho ophilwa phakathi kwalomzi asikwenzi lokho into esiyinakile ukuthi kungena malini kule heritage site asisebenzele isisu sisebenzela ukufika ezulwini umphefumulo kule mizi yakhiwe esivunywe uhulumeni eke sibheke imithetho ephazamisa imphefumulo ethi fike uNkulunkulu ukuthi ngeke siceleni uhulumeni ukuthi lesicindezele ilungiswe iloko mina ngikushoyo mfundisi athi ngibo hayi la ku WhatsApp akubi kakhulu ake ngicinge la ku Facebook ukuthi bathini abalaleli ngithe ukhona uFacebook sikhumbule kuphakameni ukhona uFacebook inanda 88.4 FM uzoyibona isiposter lapha ibhaliwe ukuthi sikhumbule kuphakameni 21 January 2023 kuleyo poster ke ngenzansi kwayo uzokwazi ukuthi ufake i-comment yakho ufake ukuthi uthini ake ngifundeke la ku sikhumbule kuphakameni sibone lapha ya sihle Innocent Mloyi ameni nginani lapho nkosana Sambuthi kanye nomfundisi uJS Mhlongo siyabonga Mloyi ukuthi uvukile lele yezinele inkinga enkulu ngoba bakutshela usambhalisa umntwana esikoleni ukuthi yini labayifundi lana kulesi sikole uvela uphelelwa amandla ungazi ukuthi uzothini awuna power futhi uncengile ngiyafisa ngelinye ilanga sibe nabameli bebandla lamaNazaretha abazolwela lezi zimo ngokomthetho ngoba kwesinye isikhathi kusuke kuliwa nenkolo ngiyabonga usihle Innocent Mloyi eMpumalanga eBidridif angimphendula uMloyi futhi bese ngimphendulini ngithe Mloyi kuno section 15 we constitution yabona kubalekile ukuba nolwazi nje ezinye izinto uyinake nasemhlabeni okokuqala lesikole lesi othi senza le nto yabona nje le kunezinto eziwu2 Mloyi oyishilo ezikuphuca ipower uyiphuca wena ipower kulezinto akekho kuphuca ipower wena oyiphucayo wena oyiphuca ipower so kancane nje la nangu Canon hayi iyadlala ayiphumla hayi besakhuluma inxolo ebalaleli nosonke nobhowethu la kukhona engakuzwa hayi Canon besoba yini ngaphandle kwakho sekhamba kahleke manje Mloyi ngicela nje ukukusiza mfethu ungayibukeli phansi futhi ungayiphuci ilungelo uyayiphuca manje leli lungelo othi wena awuna power unikwe iSouth African Constitution section 15 usulunikiwe already kukwena ukuthi uyalisebenzisa noma ulisebenzisa number 2 umuntu uncengile uncengeni kubani awukwazi ukuncenga ilungelo lakho lele liku constitution khona into eyenzakalayo la ngicela ukusiza amaNazaretha leye incwadi ekuthiwa esikoleni hayi lethi incwadi kufuneka incwadi ukuthi ingane ayigunde asiyibhali incwadi ngesizathu esindisi asiyibhali incwadi kuqala sathi masiya ku CRL commission isaphethe uMamXaluva athi uMamXaluva lalelani la lezi incwadi enizibhalayo izona ezisibangela inkinga awukwazi uhulumeni afika kunikeza ilungelo bese kuqhamuka umuntu athi bhala incwadi ubhalele yena umsebenzi kahulumeni bese ucela kuyena ilungelo already osulinikiwe le ncwadi nizibhalayo nina amaNazaretha nizibhalela izikole nisuke nicela ilungelo lenu kothisha niyenza kanjani into leyo wathi noma ningaphinde niyibhale incwadi so incwadi thina siyibhala kunalokho Mloyi mawunenkinga mina ubongifonela unginikeze inamba yesikole unginikeze igama lomuntu otshe ingane ayigunde ngizomfonela ngikhulume naye makuhlula lapho sifaka icala njengenjwayele into esihlale siyenza leyo so musa ke wena njengoba ngikutshela njengamanje lapha ezikoleni manifika nibhalisa izingane kune form
enikezwa lona kukhona iphathi ethi religion ebuza inkole ingane ukuthi iyiphi inkolo wena mzali wena obhalayo ukuthi Nazareth emva kwalokho futhi bese bekucela incwadi noma bahlukumeza ingane yakho babeyithathelani ingane usubhalile wena ukuthi iNazaretha ngoba uma bayazi imigomo yobuNazaretha abayazi kahle ukuba babengayazi babezokubuza ukuthi awumeke njengoba uthi ingane iNazaretha yini yona le kwenzakalani la inkoloni le abazange bakubuze bayithatha ingane kuqiqi isesesikoleni phansi inyaka sebeyayijikela sekuyilapho ke la sithi khona ethi umfundisi kufanele uMnazaretha sibimele lento leyo ukuthi babimela oMisheki no Daniel bamele uNkulunkulu usuke la awumele wena umele uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu othe lento singayenzi kukhona ke amagwala namamenemene la phakathi kwethu athi hayi phela uShembe wathi asoyihlonipha imithetho nemithetho yesikole mabethi ingane ayigunde ngoba umthetho asikwazi cha umuntu ongawuhloniphi umthetho la yilo othi gunda ngoba wena unikiwe uyena ophula umthetho lo othi gunda ngoba iconstitution umthetho sekelo wase South Africa uthi wena unelungelo lokungagundi uma uyiNazaretha ngoba inkolo yakhe isho njalo now isiphula umthetho senziwani ke siyamangalelwa so uma isikole sisho njalo siphula umthetho kufanele simangalele isikole kufanele simangalele uthisha kufanele simangalele futhi ikhanda uthisha omkhulu uyena umholi walesikole ingakho ngiqala ngaye mangikhuluma ngoba manje uyena ophethe lesikole lento makuthiwa iyaqhamuka iqhamuke nawo thisha asilungiseke manje kuseyimanje mayinqaba ke lapho iyaqhubeka ke indaba ke kodwa izohamba ize fike kuwena thisha ohlukumeza ingane ngisho njalo ke Mloyi ngithi mina musu ukuthi awunaphawa musu futhi ukuthi uncengeni asedluleke kuMloyi nethiwe Ngcobo mina esabatha ibenhle kwabangcene amen inkinga bakhona ezikoleni ukuthi kuhanjiswa inqubo yesikole phambili ngisho mina ngibona ukuthi lo mthetho uyacindezela ushaywa ukuthi ushaywa ukuthi umthetho wesikole angiphathi uma isikole singaphansi kwebandla section 14 school ithini indaba yama public school on private property indaba ye private school ke mawukhuluma nge private school ukhuluma ngenye into I private school la kakhulu ngibhekise kwi government school kodwa uma usayina iform bayamukela ingane yakho ukuthi iNazaretha baphula umthetho bona uma sebeyijikela isiphakathi ingane yakho so awukwazi ke leyo nto ifuna wena uyisukumele njengomzali ake niqale nisukumele ingakho ngithi mina ngisavele ngithatha izinto ngoba manje babe badayisane abazali beingane bakujikele phakathi hawu sengiyalihoxisa icala so loxisa kanjani mina sengihambe kangaka udayisa mina so lento nawe isukumele ixake bese uyeza ke kuthina sizokwazi njalo sikhuluma la mfundisi siNazaretha Judicial Council abantu bayazi hlala iphume emaphapheni Nazaretha Judicial Council inhlangano esayivula singenamali singebona abameli singeyilutho kodwa isiwina amacala yasiza izingane eziningi singeyilutho njengoba usho ukuthi asifundile asinalutho kodwa ngokuthi siyazama ukuthi sicele kushemba sipha amandla into masifuna ukuyenza mina ngaxoxa into eziyimanga la ukuthi ezinye mhlambe zingafaka abantu enkingeni amacala esengike ngangena kuona amelwa ushembe wenza izinto ezingakholakali kulawo macala ubheka intshangase ngilalele ngiyithanda itopic siyabonga ke lapho ntshangase siyabonga Xolani Sangweni nako inkampani zaka security bagundise kanye izinwele kanye nentshebe nasendaweni zokudla bagundiswe intshebe nezinwele sengeke ngayithinta le ama security hlezi ke nje sidila nawo khona insizwa nje yakanxumalo la ihostel ike beyanenkinga nayise enkampanini yama security ubona ubuqili babelungu Thema kushintshwa kuboshwane la hamba icala thesuku umlungu wavela athi inkampani iwile wayivala inkampani kanti uvala inkampani hayi ngoba eyivala ushintsha igama sizwa manje ayisakwazi ukwenzani hayi leyo inkampani leyo imangalele isiyawa ayisekho
so necala liphele kanjalo imali zakhe ezayilapha enkampanini zacwila inkampani wathi umlungu hayi noma wathi bankrupt njani iwile yavala uyavuka lapha ya usevuka wale la uMasayithi useyelinye igama gibenguke base South Africa wabathatha abanye abasebenzi bakhe bebevele bemsebenzela kodwa usevele wabona izinto ziyashisa ngala nangala akavela shintsha igama lenkampani wayibiza nganye into oqhubeka wayisebenzela umlungu ubugebengu ke South Africa buningi benziwa ngisho nabelungu imbala ungathi mawubona umlungu bese ucabanga ukuthi hayi ngoba umlungu lo izinto nje hayi bathembekile no into ekhona ama security ke nje inkulu sihlale sisebenza iminyaka yonke ake sicaphuna incwadi eyodwa nje sikaze sicaphune lutho eqondene nalolu suku labatwana noloyikole asiye encwadini yezakha 23 so qala ku22 sigcine ku26 lalela uyihlo owakuzalayo ungamdeleli unyoko lapho esemdala thenga iqiniso ungathengisi ngalo nokuhlakanipha nokulaywa nokuqonda ngithanda lapho thenga iqiniso ungathengisi ngalo uma ufika esikoleni usuku uyiNazaretha usugundini welithengisa iqiniso awusamhloniphile uyihlo wakuzala asifundeke siqhubeke thenga iqiniso ungathengisi ngalo nokuhlakanipha nokulaywa nokuqonda uyise olungileyo uyakwethaba nokuthaba nozalo ohlaniphile uyathokoza ngaye mabathokoze uyihlo nonyoko ethabe wakubelethayo ndodana yami ngiphe inhliziyo yakho amehlo akho anamele izindlela zami indlela zabazali bethu kuMnazaretha indlela zabankosi kaNkulunkulu kuMnazaretha uma sezofika ezikoleni indaba kaShembe bese siyayikhohlwa bese singabi nenkani ngendaba kaShembe abanamile abazali bethu ngathi ebethelelwa lo kuNazaretha sesithengisa iqiniso sathengisa manje sidayisa iqiniso manje ilo ncwadi enginipha yona namhlanje inkingi leyo siyadayisa iqiniso siboniso into zakhe Williams amen nginilalele bangcwele nime njalo eqinisweni lika Shembe amen ake ngiphuthumela ku Nanda 88.4 FM siza ukuthi kuthiwani khona inamba njalo 0687649969 uWhatsApp loyo 0687649969 uzokwazi ukuthi usithole khona nasese ku Facebook page Pastor Bindlovu ngiyambona ukhona lapha ya uthi Pastor Bindlovu kukhona enye engiyibone emndenini wakaNdlovu kubangwa ukuthi thina sizayoni ingcwaba ngesabanye abathi thina samaNazaretha singcwaba ngesonto kusuka impi lapho kunzima lapha kunzima ezomndeni ke lezo ke umndeni phela kujwayelekile ukuthi kufanele ubonisane into kusekuhle nje lento na inkinga lento yokubanga usuku lokuthi kusakuyimpi yankolo nalapho mase kubangwa isabatha nesonto umuntu yangcwatshwa ngolesithathu umuntu yangcwatshwa ngolesine la ngaze sonke ke singezophazamiseka khona ngoba nina nyasonta nifuna ke esontweni nathi sifuna asingcobeni ngolesihlanu asingcobeni ngolesine asingcobeni ngolesithathu phakathi nesonto uba wathi angcwatshwa phakathi nensuku nifuna into ezonivumela nonke ubani wathi angcwatshwa phakathi musani ukulwa ngeenkonzo ukuthi kuwine yami ngoba sekuyimpi yankolo akusekona ukukholwa lokho akungcwatshwe phakathi nensuku ningadlali ngokukholwa niqonde impi nje kuphela ngikhumbula uma wami nje mina owangcwatshwa kulesini ukuze nje wonke umuntu ezokhuleka amaNazaretha esabatheni amaKristu asemndenini ayesontweni awaphase ngolesine kwakufanele futhi ngangithe sombeka ngolesithathu kwakhona ke isihlobo esithi cha ngasikwazi ukufika sona siyoze sifike ngentambama eThekwini ngolesithathu ngase ngisale sengu-extender ke ngabeka kulesini kodwa nje ubani lo wathi umuntu akangcwabeki phakathi nezinsuku angazi nango omunye ufika ivila ngisho neuniform izophela
izophela sinezingane zembethe izangoma izinyanga kuubala kakhulu okwezinwele angizwa kahle ngisho neuniform izophela sinezingane zembethe izangoma izinyanga kuubala kakhulu okwezinwele thini methu ubala kakhulu angizwa engathi ungasiphinda futhi ufike ayi mina angizwa uyibeke kahle ngizwe siyizwe kodwa futhi ke la ikhuluma kuba likhona ukuyiphendula ukhuluma ngemoya manje thina sikhuluma ngenkolo asikhulumi ngemoya hayi asazi ukuthi kuthiwani ngemoya hayi ngeke siyiphendule emoya ngeke ifuna abanikazi bayo yes kunjalo mfundisi ngibone la khona omunye futhi WhatsApp babuhlongwane eNewland engiqale ngayo ake sikhumule indawo wabuhlongwane athi ngiqale ngimfunde bese siya Thixo Nkosi yamakhosi lesihlabelelo sihlale sengikhumbuza suke ngangena ngalo emanzini emzinyathi sibhabhatiswa umfundisi umngomezulu hey babuhlongwane ungangena endabeni yakho ngikhumbuza indaba kaMfundisi umngomezulu naye owakwagidiswa lapha eMatiko wayekashumayela ngale ndaba ethi hey naye wake edlala uthisha lapha eMatiko esikoleni uthi hey kwathi haza uthi wayibekwa phambili lapho uthi hey wagidiswa wazwakhala wazwaphuma amafinyila egidiswa esikoleni kuhlekwa la ku-assembly esikoleni tuhenza lento yakho yakashemenze lento uthi wakuthola uyihlaya hayi uyihlaya kuhlekiswa ngayo uthi umfundisi umngomezulu wahlewake ke uthi wakhala kakhulu eseyingane efundela eMatiko uthi uprincipal owenza lento uthi wahamba wangena eoffice wafika wahlala esitulweni wathula nya principal abambona wathi angena omunye eoffice yamfica uhlele esihlalweni uqheyama uthi ubheke phezulu abathi bamthinta usethula washona lapha kwavela wathi hayi wamelwa inhliziyo uthi lokho umfundisi ngabo uthi uhlekise ngoshaya udlala ngezinto ngezona zokudlala wavela wathula khona lapha awuthinte kababuhlongwane mfundisi kabuhlongwana ubekhuluma indaba yenkomo ngesabathe edlule uthe kushona ilanga bathi abantu hayi sokuthandazisa lithe kushona ilanga wathi hayi ibuyile inkomazi yayishiya inkonyane ugcine sethi imuyile eziwu4 sezisephoundini njengamanje siyabonga amandla kaNkuluNkulu siyabonga imthandazo wenu kunjalo babuhlongwane yes izitha uNkulunkulu ukhombisile uyibambile khona kunjalo kade zizama impela ukuthi zilwe naye kodwa ke sisacela ukuthi zonke inkomo zibuye isitha futhi sinqotshwe ngicela uNkulunkulu wasephameni ukuthi lesitha sinqotshwe ngoba uyasho babuhlongwane uthi no khona seyibuyile kodwa isitha sisamlandela sisaloku simlandelile njalo ake sibone la siyabonga kakhulu izimfundiso mayelana nesifungo sobuNaziri sigqame kakhulu encwadini yabehlulela 13 uJehova ehleli kuSamson owayegcine isifungo sobuNazaretha engazigundi izinwele wanqoba izimpi eziningi ehlula isizwe samaFilisti until ephula isifungo wagunda ikhanda umoya kaJehova wamuka kuye wehlulwa bakhohlwa ukumgunda zakhula wakhala kuJehova ezisola ecela uJehova phinde amkhumbule kulesi sizwe ayemelene nazo esasimelene noJehova sikhonza izithixo mhuzi mchunu kwamashu ucingwane ndabezitha siyabonga ndabezitha siyabonga ukhuluma indaba enkulu kaSamson yes yanda emkhona uSamson lo impela kunjengoba eyisho indaba yakhe akabange sathanda nokuphila wathi ngicela ukufa nabo angithi manje yabona wayinika awusengiphoqile singagunda kodwa ngicela ngife ngicela ukufa nabo wezwa futhi uNkulunkulu siyabonga uhlelo baba Sambothi nomfundisi umhlongo nomdidiweli wohlelo wakamncongo ke lokho Canon ngiyabengelela ngesibingelelo sithi mina sabathi ayibenhle sibongele umfundisi ngokuphumelela komzukulu nengane yakhe ugrade 12 abafundi bonke ugrade 12
bakwana bobabili nomzukulu umzukulu yena lo oshawo eyaba u4 ase alsalami hayibo yalo bengazi ukuthi grade 12 grade 12 umzukulu grade 12 isicenge impela yes wangihloni sibonga nangolwazi enisi-nothisa ngalo ngobuNazaretha undaba ezinhle kaMadlala ngithi nje assalamu alaikum uthi ukuthula kube nathi nathi ke sithi wa alaikum salam thula namo makube nawe futhi sibone futhi la siqedile la ku WhatsApp makukhulunywa ngemfundo yazi ngikhumbula indaba kaBaba uZwide ata ASP uZwide umeli ASPS or ASP nama initials zakhe uthi uZwide insizwa ukuthi uma kuthiwa ikhulume ngenkosi ilanga ingayiqedi inkonzo ivela ikhale ubone yenzeke lento yenzeka kumina ngoba ngiye ngabona lutho emhlabeni oluhle olobo ubaba uleyofana naye bangangizwa kaba abantu umfundisi mayikhuluma ngoZwide ummeli ukhuluma bazokwazi abasebuhleni kwakuthiwa unqumalo weCaravan lapha ngakubaphambi kwababamkhulu indoda yokuqala nje eMnazaretheni yathenga ibhano ilayo miqala ithi umeqala ukufunda ngama 50s mengena engenela ummeli wayebamba itoho ukuze akwazi ukuqhubeka nokufunda ubambe enkosini ilanga lifuna funde akazili kuzokhangeza ufika uyasebenza ubookkeeper limnika umsebenzi oqondene nento azoyenza liyamholela imali waqala wazwangena wazoqeda ummeli wahamba wayegoli wayopractice khona mase ebuya wesebuka futhi abantu abasondelene nenanda umuthi la stop 8 khona kaNgcobo lapho kwa Reji wayesengena phansi kwenkaphane kaReji wasebenza kuyona waphuma lapho wavula inkaphane ilokhuza uma practice akho wenze egoli wabuya wangena kuReji mebuya kuReji wavula inkaphane yakhe empangeni wavula empangeni wasebenza waba ummeli omkhulu owaziwayo wamele Sobhuza wesibili yena ummeli kaSobhuza wesibili eSwazini ibhano nje leli welithengela kakhulu undiza njalo meSwazini ummeli kaSobhuza wesibili ngikhumbula ukuthi akamgxeka kakhulu efika ngeAmaNazaretha efika ngebhano eplane kuthi uzenza inkosi esengizwa kaphela umuntu wayesemncane zindala lezi ndaba ithi inyanga yezulu masizwa yabe sithi maNazaretha lokho kwenziwa unqumalo kube niyazi ngabe niyanikela nikubonge nibona umuntu efika ngebhanoyi ukuze uNkulunkulu akwandise akwenze kube kuningi izinto ezinhle abone ukuthi niyayithanda bese yanandisela anojwayela ukuthi manibona umuntu enze into enhle noma enkulu nimbongise khena uNkulunkulu nani ezonibusisa abone ukuthi hawu kanti niyayithanda into enje uthi umkhatshwa uthi kwathi mase beqedile bonke abafuthi ngaleso sikhathi ngicathu noThaba ekhulu bangena lapha uthi wababiza bonke ubaba uthi wabahlalisa phansi wathi nina abafana wathi njengoba ke nje senifundile wathi ngicela nivikele lo buNazaretha wayesethi ngicela ningakhohlwa indaba kaShembe wayesethi phumanike wayesethi ngaphandle khona izimpisi wayesethi anokuma ngegama likaShembe wayesethi phumanike bafana ukuthi ifundiswa zokuqala inyanga yezulu yasha athi abumelwe manje laba bangafuni bathi hayi phela umthetho uthi usangikhumbuza nje umkhuluma uthi abenkulu umfundisi uMP Mpandla uyena yedwa engathi ngoba umholi webandla esike saba naye kulempi yeinwele sayihamba kwayena ofikayo wayikhuluma naye wabeka naye lapha kwiCommission wabeka kakhulu as umuntu njengoba ungizwa ngikhuluma ngithi leli bandla linabameli
lina yonke inhlobo ezomthetho ayikho engekho kodwa mase kufanele limele uMnazaretha akekho oqhamukayo yena ke njengomuntu owayemanje wakwazi kodwa futhi ukuthi asukume athi naye uzoba khona kulempi le eyayiliwa ngale angasho ukuthi AI ngoba isekhona lempi esalwa yes ngikhumbula umfundisi ucommissioner wakwasibiza ngelinye ilanga uthi ucommissioner madoda ngathi kunzima sihamba sodwa la into edala ukuthi ngithi sihamba sodwa la angaze ngibezwe abaholi baleli bandla bekhipha istatement esikhala ngalento esiyilwayo lento inginikeza inkinga ngoba ngazi ukuthi sikhuluma into engekho kwamanje asiphuma istatement phezulu ekutheni imember noma abantwana bami bayahlukunyezwa wathi yabo maze liphume izwi kubaholi bamaNazaretha ukuthi izingane ziyahlukunezwa wathi abantu bahola abantu abaningi kungagijima yonke into ngisho uhulumeni angagijima ngoba kuyaziwa ukuthi lo muntu uphethe amavote ethu la kade ukhuluma ngawe mfundisi izonyakaza manje eSambothi ilele umuntu uyaqedwa kise ngifuna ukuyiphetha ungakayingeneleli iyakulento ekade siyikhuluma ekutheni uma lezi inhlaka ezithi iphethe iyouth onjengoNathesa noNabasho bengayi kobika inkinga hayizoholi azobonakala usizi phezulu uphezulu umholi uzokwazi ngani ukuthi kunosizi ngoba nifikile la namlethela inkomo namlethela ifurniture namthengela ukuthi kuhle ziyabusa ingane zabo ziyabusa ingane nangabika ukuthi ke kodwa kunalenkinga baba now ngiyamuza uXalufu uqinisile kodwa ngikhala ngalezi inhlaka ukuthi zimbikele yini umholi ukuthi zinenkinga ubone kukuhle umholi yonke into njengoba nje kuvala umhlangano zizosukuma lezi inhlaka esikhuluma ngazo ihambise yonke into ake ngivele ngiyiqondise siyacela baba Ngotshe ngizongathi ukuthi uyena ophethe kuNathesa baba Ngotshe ngiyakucela ekeni kungasho ukuthi iqala umhlongo ekashembele ukuthi ngimaphi kodwa impika shembele ngiyacela abalalele bakwaNathesa ke bekhulume noNgotshe kuhlalwe phansi no uthi inkosi yasekuphakameni ethi uma ama perils enu ewelo dakeni noma kuthole izingulube anongena niwacosha ngicela lenkulu lesicelo sami ninganaka ukuthi siqhamuka nomfundisi ongekho mhlambe eqenjini elithile nakani ukuthi siyomjabulisa noShembe ngithi ke Ngotshe sizoya kithi hlabisa ake niyibheke lento ukuthi ke niye enkosini mengithi niye enkosini ngisho ngoba ngiyazi ukuthi akhona amandla ongiyakaza uma bezonyazini phela majority ngiyabacela manje abangasho futhi mase sihluphekile siyonyazini cha sihlupheke sonke ngoba ingane zonyazi ihluphekile esikoleni akushiyo ukuthi ezonyazi ezobani amaNazaretha ngithi ke ngiyacela olalele oyinazaretha amthinta uNgotshe ngoba anginawo nenamba yakhe bengizomcela ube nginenamba yakhe bengizombhalela uthi hawu mfana kithi ngiyakucela nazi ingane zethu ithwele nzima yebo sihlukene ngeinhlangothi kodwa nje usizo likaShembe bafowethu sikhipheni kulona leyo ikhuluma mfundisi ifana nale yashiyo uXaluva kodwa ucommissioner wayengazi ngalezi inhlaka esikhuluma ngazo thina sikhuluma nezinhlaka ngoba siyazazi ukuthi ucommissioner uqinisile ngendlela yakhe kodwa kunabantu abaphethe le youth abaze bangafika lapha kuShembe bafike bayibeke lena ngisho kuthiwa kunenkonzo yenabashi nikezwe inkonzo angize ngayizwa le kukhulunywa yonke ilalelile nami ngaze ngizikhuluma ngosiza abanalo esikoleni hayi uthola ingane seyikhuluma ngokuthi uma wami wayidakwa kwakuwukuthi asakhuluma ngosiza othinta yena ngqo khona usizo olithinta yena ngqo kuthi baba lokuhlushwa esikoleni baba sila nje siphambi kwakho ngiyobona sinciphisa izinwele nje asithandi ingoba sicindezelwe
abavumi usazoba lindaka bathi bafika bethi sicela ukuvasha ingane zami niyikhundelana ilapho kuphelele khona isikole nje ngalapha esha ukuthukela impela ayizasho ingane zathi kunothisha nje ugada uJune uthi ufuna ze kuJuly zigundile wenza sure every year uyayeka ngoJanuary ngathi ayika akukho la izokhona isonto seyibuye emhlanganweni kodwa futhi kusuke kusavulwa izikole kudidizela uthi ngoJune wenza sure uthi ingane zamaNazaretha zonke uyayigunda ufana nalo alahlwa icala ke oyiqala ingane iseklasini lakhe yaphuma wayilandela isisekweni iclass ayisafundiswa uyena ngapho uthunywa idemoni lokutulwa noShembe yebo ayilandele kathathu uyiqala eclassini lakhe yangena eclassini lomunye uthisha wayilandelwa futhi wayigunda aniboni ngathi imphe eqondene noShembe yazi ungikhumbuza into ebese ngiyikhohli ukuthi le ngane ngenxa yenkinga yakhishwa kulothisha yafakwa kwelinye iclass wayilandela kule icala futhi limshaya lapho ngoba limshaya lapho ibingasekho eclassini lakhe ngoba iyahlukunyezwa yasiyaphuma yayofunda omunye uthisha wayifukamela uthi lo thisha ephumile wangena lo ngoba ephumi yazi wakhumbula indaba mfundisi abona le ngane wangena nesikele angathi yayinhliziyo eyingene yiphinhliziyo wangena futhi wayigunda isekho eclassini lakhe ayisekho sengiyikhohliwe lo sikhohle uthi icala lakhe lamhlanje njalo kakhulu ngoba uyilandela isisusiwe kuyena hayi wayikhumbula ilapho phela la ngatshela khona lo mfana uthi cha mfana wami mhlambe bengizokuzwela kodwa lo muntu uzonda uShembe ulandela ingane ngasekho eclassini lakhe uyayicinga uthi nansi ngayithola usungikhumbuza enye indaba ngoba engathi ziya kulela class iyabonakala esikoleni uprincipal ubona ingane ifaka isigqokile ngashisa sewulu uyishemlile uyishaya isiphambano la ngesikele ekhaya bese ibiza ingane ingane yafaka isigqokile ngashisa kwenze njani ilimele mhlambe kwenze njani ekhaya mayethi ingane ishemuliwe nayo uyibona lapha ngoba ngagcina sengifikile kuprincipal sakhuluma kahle kakhulu noprincipal into la saphambana khona nabo ngoba mangifika esikoleni bathi bayamxolisela uthisha kodwa kulowo mhlangano wayengekho ngathi mina ngilamukela uxolo ngoba nginqamile ukuthi lo shemlingane abe la njoba ngaba nomzali wengane la mina bengifisa ukuthi abe khona yena ayixolisele kumzali bathi no sethe akangabi khona ngoba kuzosuka umsindo athi mina uzosusa ubani umsindo ngoba ukube besingathanda ukuzokhuluma bese ngeke size esikoleni yabo nami ngishiya izinto engizenzayo ngatravela ngeza la yabo ngoba sizokhuluma kodwa manithi ninake anikwazi ukumletha uthisha azokhuluma ngoba nizama ukugwema umsindo niyamkhulumela as ama shop steward noma yini nama colleagues akhe sombizela windawo mina angilwamukeli lolo xola angazi kumama lo wathi nomama hayi ingane yami ayishemulwa ngayinina mina ngifuna umuntu oshemula ingane yami hayi yaphela lapho ke indaba sayiqhubaka indaba yafikela mlahli icala yafikela mshaya phambili yamshaya wacekike sengiyakhumbula mfundisi anginakile sengibona manje sengimoshakele isikhathi siphelile ngicela sivalelise eshiyi nami ake sibonge kakhulu ngiphinde futhi sibongele bonke abantwana abaphumelele siyacela kwaMaNazaretha abaphumelele ukuthi mebefika ematertiary bangakhohlwa uShembe bangakhohlwa uShembe bangaphumi sebeyodlala imidlalo engadlalwa umfundisi umhlongo lo inamba 060 6131 nibe nesabatha elihle uThabo kaSambothi lo inamba 076 054 3833 076 054 3833 kukhona imessage yokugcina kade ngiyibona la nayi lento yami yenza kancane manje singa imbungu ingakasikhiphi uNkulunkulu wasekuphakameni mayivumile nangesabatha ezayo siyobe sikhona la sisho sithi sikhumbule kuphakameni 426 utshele nabanye bavuke balilalela uhlelo Patience Sitholo ubuthongo buyisiphuqe sengiyoyibamba ku YouTube umajob hayi
ngiyabonga ukuthi ungikhumbuzile uke wangikhumbuza futhi naphakathi nezinsuku njalo ukuthi awuyiboni inkonzo yangesabathe edluli cha izongena umzwandile lo inaziri amen baba Sambuthi nawe mfundisi Simhlongo ngilalele ngise-Sweet Waters ePietermaritzburg nampo ke laba ngithi basilalela nge-app basilalela noma nange ku www.inanda.co.za bayakwazi ukuthi basibambe kholekile simayile amen bafundisi ngixolise ngokuphuma esihlokweni nginenkinga lama ngiya kulabantu abahlolayo bangitshela ukuthi usuzu lwami ngoluthola kwibandla lakaShembo namaphupho asho into efanayo ngicela usizo ngenze njani phendula mfundisi hayi akayi bandleni lamaNazaretha engifuna ukumtshela kona nje angisho ukuthi mina akeze kumina akayi bandleni likaShembe wonke amabandla agqoka ingozi emhlophe kaShembe afone kodwa mezofona inamba siyishile yaho hayi sibonge kakhulu naye imbongi la isiskipper imbongi yangangena kwenze njani isalungisa ibheshu ngisibone sesiphela akho ke isalungisa inkosi yomusa ize ibe nani Elesa lotanda wathakathe ondama ze